Baba olungile nongcwele siyabonga ukusipha lesikhathi ukuthi namhlanje sizohlangana la sifunde futhi izwi lakho Nkosi. Sivule inhliziyo nezingqondo siqonde ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Well, namhlanje sikhuluma ngokulungisiswa ngokukholwa. Well, ukulungisiswa ngokukholwa kwindaba khulunywa kakhulu kusuka kwi-15th century kuze kube manje ukuthi umuntu ulungisiswa kanjani. Well, I think ireligion yonke noma inkolo yonke khona emhlabeni iyona question le ezama ukuyibuza ukuthi umuntu uma kanjani right noma uma kanjani elungile phambi kaNkulunkulu. And I think umbuzo obalekile loyo hayi kuphela nge-15th century ukuthi uphendule nge-15th century kodwa umbuzo obalekile ukuthi uphendulwe kuze kube manje. And lo mbuzo othi umuntu ulungisiswa kanjani phambi kaNkulunkulu noma how is a person made right with uNkulunkulu uphendulwe indlela eziningi. Oqala kukhona abathi ukukholwa. Asibhale ngesizulu. Khona abathi ukukholwa nemsebenzi. Okushuthi laba bantu bathi ukuze usindiswe kufanele ukholwe kodwa ukukholwa kwakho akukho enough noma ukukholwa kwakho akwanele. Udingani futhi udinga ukusebenza kunezinto ezithize ofanele uzenze before ukwazi ukwenza njani ukuthola ukuphila okuphakade noma ukuze ukwazi ukulungisiswa. Well, abantu abanjalo mabekhuluma basuka esikhathini esiningi bekhuluma ngencwadi kaJakobe ukuthi uJakobe ukhuluma amazwi athi khona uAbrahama walungisiswa ngemsebenzi. And uJakobe akuyona lento asuke yisho ngoba uJakobe ufika beka ukukholwa kubili athi khona umuntu othi nginokukholwa bese kuba khona othi ngizoveza ukukholwa kwami ngemsebenzi. Ebese uJakobe build the argument ebase kulawo arguments awu2 kumuntu othi ulungisisiwe ngokukholwa okungena umsebenzi kanye nomuntu othi ulungisisiwe ngokukholwa okunjani okunemisebenzi. And ibalekile lento ukuthi si understand ukuthi ukhuluma ngaleyo nto uJakobe ngezinto ezimbili ngokukholwa okunemsebenzi nokukholwa okungenayo imisebenzi. Kodwa la into ebalekile esikhuluma ngayo ukuthi umuntu ulungisiswa kanjani. Ungabe imisebenzi elungisisa umuntu noma ngabe ukukholwa enokulungisisa umuntu. Well, into fanele si understand eqala ukuthi sifundiswani kwi-federal headship kaAdam. Noma lento ethi uAdam wawa ewendaweni yabantu bonke. Isho ukuthi umuntu mela umuntu umla eyisoni. And umuntu memla eyisoni ayikho into ephakathi kumuntu eyenza umuntu akwazi ukuyilungisisa phambi kaNkulunkulu. Awukho umsebenzi umuntu owanele ukuthi umnikeze ukulungisiswa phambi kaNkulunkulu. Kodwa njengoba umuntu eyisoni kunoNkulunkulu la. And uma unoNkulunkulu la, uNkulunkulu yena unjani? uNkulunkulu uholy noma ungcwele uNkulunkulu. Ngaphezulu kokuba ngcwele uNkulunkulu uperfect uNkulunkulu. So umuntu uma kanjani elungisisiwe phambi kaNkulunkulu. Wento ebalekile ukuchaza leli gama elithi ukulungisiswa. Kuthi lisho ukuthini leli gama lilodwa? Leli gama elithi ukulungisiswa alikhulumi ngenye into kodwa likhuluma ngani? Ngokuthi umuntu adeclarewe ukuthi right. It is an official and a lawful declaration la khona ukuthi wakhona umuntu ulungile. For an example, into eveza ukuthi umuntu ulungisisiwe, it is when umuntu ebekwa ama allegations enkantolo. Uma umuntu ebekwa ama allegations enkantolo ebese iyafika inkantolo ithi uguiltless. Kusho ukuthi lo muntu unjani? Uvindicated, unikezwe inkantolo ukuthi unjani? Akekho guilty. Now, it is the same thing la ukuthi uNkulunkulu ongcwele angama kanjani alungisisa ubani umuntu oyisoni. Nayi question ephendulwa la ukuthi uNkulunkulu mengcwele kanje angamlungisisa kanjani umuntu omubi noyisoni. Now, uNkulunkulu ubungcwele bakhe abahambi bodwa ubungcwele bukaNkulunkulu. Kodwa ubungcwele bukaNkulunkulu bu-invite into ebizwa ngejustice. Yini justice? Masikhuluma ngejustice elinye igama elisho iwrath noma ulaka lukaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu njengoba engcwele uphikisana nakho konke okunjani? Okusinful noma okuyisoni. Konke okungcolile nokungahambisani neholiness kaNkulunkulu, uNkulunkulu umi against kona. Hawu na into fanele uyinotice ngoNkulunkulu. uNkulunkulu lokhu kumenza ukuthi abe yini? Abe yijudge. Kufanele ukuthi uNkulunkulu abe yijudge ngoba unikeza yini?
ijustice. Angithi uNkulunkulu unikeza ubulungiswa, unikeza ijustice, kumenza ijudge uNkulunkulu. Meaning uNkulunkulu uma eyijudge, engelona ijudge kuphela ijudge elingcwele. Yini ofanele ayenze sonini? Ukuthi soni asinikeze into esifanele. Kufanele asinikeze into esifanele of which is ulaka lwakhe uNkulunkulu. Abantu abaningi makukhulunywa ngolaka likaNkulunkulu bathi simenza uNkulunkulu abe wicked. uNkulunkulu uthando, uNkulunkulu akafuni ukuphanisha umuntu, uNkulunkulu simenza abe wicked masikhuluma ngokuthi uNkulunkulu unjani unolaka. But the question ithi ngabe lo muntu uyakholelwa yini ukuthi yena uyayideserve justice? Well, uma ungabuza umuntu manje ukuthi ku right yini ukuthi kube khona umuntu odlwengulayo nomuntu obulalayo kodwa ongenziwa lutho, I don't think khona umuntu ongaphendula athi ku right lokho. Wonke umuntu expect ukuthi umuntu owenzile into esinful afeyisane nani nejustice. Angithi kufanele abhekane nobulungiswa. Well, inkinga abantu ukubulungiswa mabufavor bona bayabufuna, not till kube uNkulunkulu ofuna ubulungiswa. Now sonke isono esenziwe emhlabeni uNkulunkulu uzokwenza njani? Uyoletha ijustice ngayo. Uyoyiletha ijustice ngayo uNkulunkulu isono esenziwe emhlabeni. But uNkulunkulu umelungisisa umuntu nayo into ayenzayo. Phakathi kwamuntu noNkulunkulu ufica bani? uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. uJesu Kristu oyindodana kaNkulunkulu wenze njani? Ufikile emhlabeni. Uthe mayifika emhlabeni uJesu Kristu waphila ini? Impilo engcwele. Waphila impilo engcwele. And uJesu mayiphila lempilo engcwele ayiphilile. Lempilo engcwele ibinjani yona lempilo? Ibi acceptable kuNkulunkulu. uNkulunkulu usho 2 times ezwini lakhe wathi lo uyindodana yami engithozile ngayizweni. Why? Ngoba uJesu ubengcwele. uJesu akafani namuntu. uJesu ubengcwele ngaphezulu wonke umuntu oke wakhona emhlabeni. Akekho umuntu oke wangcwele njengoJesu Kristu. uJesu is the most holy person oke waphila emhlabeni. Now nayo into enzakalayo. uJesu emhlabeni mayifika emhlabeni akaphilanga kuphela kodwa ufinde wenze njani? Wafa. uJesu wafa emhlabeni. Kuyini ukufa kaJesu Kristu? Ukufa kukaJesu Kristu kuveza lento, ijustice kaNkulunkulu. uNkulunkulu bekade eletha ubulungiswa bakhe phezukwesona. Angithi uJesu ufe ngenxa yezono. uNkulunkulu ngoba bekufanele ukuthi alethe ubulungiswa emhlabeni, kwafanele ukuthi isiphambano sibe necessary. Waletha isiphambano ukuthi kube isiphambano esenze njani? Esiletha ubulungiswa esonweni sakhe. Meaning uNkulunkulu waphanisha isono senziwe njani? Sibekwe endodaneni yakhe engenaqala ubani? uJesu Kristu. Well, uJesu Kristu akafanga kuphela kodwa wenze njani? Uphila impilo engcwele. Uphila impilo engcwele. Now isithinta kanjani isoni impilo engcwele kanye nokufa kaJesu Kristu? Nakho kulungisisa okwenzakalile. Uma ufunda izwi lenkosi lapha encwadini yabaseKorinte besibili, uchapter 5 verse number 21. Lithini uchapter 5 verse number 21? Uthi ongasazange isono, uba ongasazange isono, uJesu angithi. Ithi ongasazange isono esiphambanweni, ongasazange isono wenziwa kanjani? Wenziwa isono. Ukuze ngaye lo ongasazange isono thina sibizwe ngokuthi sini? Sukulunga kaNkulunkulu. Now yini yenzakalile la? Ukulunga kaJesu Kristu nempilo engcwele kaJesu Kristu. Uma sikholwa uJesu Kristu, sikholwa umsebenzi yonke uJesu Kristu ayenza esiphambanweni, impilo engcwele kaJesu Kristu yenziwa njani? Inikezwa mina. Ebese kuthi ulaka likaNkulunkulu obekufanele uze kimi lwenziwe njani? Luye kuJesu Kristu. Now that is where abantu bekwazi ukulungisiswa khona. Abantu abalungisiswa imisebenzi yabo. Abantu abalungisiswa imisebenzi abayenzayo yenyama yabo. Ayikho into umuntu angayenza ekwazi ukumlungisisa. Kodwa umuntu ulungisiswa yini? Ukulunga kaKristu. Okushuthi uma sithi isiphambano lesi, nangu uJesu Kristu efe esiphambanweni, yini ayenzile? Uthathe kuyena ipunishment yami. Uthatha ipunishment yesono sami. Kodwa futhi esiphambanweni uJesu akathathanga kuphela ipunishment yesono sami. Uphinde wenza njani? Wanikeza ngempilo yakhe. Impilo yakhe engcwele yona ithathiwe yanikezwa isoni, ipunishment yesoni yathathwa yabekwa kuJesu Kristu. And since umuntu esekwazi manje ukunikezwa impilo
kaJesu Kristu, lo muntu useyakwazi ukuya kuNkulunkulu. Uma eza kuNkulunkulu lo muntu uza ngani? Uza ngokulunga kunikwe uJesu Kristu. Umuntu uma elungisiswa, ulungisiswa yini? Ulungisiswa uJesu Kristu. Ulungisiswa ukulunga kaNkulunkulu. Uma kuzofanele ukuthi umuntu abe holy, that person kufanele noma umuntu kufanele ukuthi alungisiswe, that person must receive i-righteousness kaNkulunkulu. That person must receive the righteousness of Christ. And leyo righteousness kaJesu Kristu iyona esikhavwa ngayo noma iyona esifihlwa ngayo ukuze sikwazi ukuthi sime phambi kaNkulunkulu singenasono kodwa sime phambi kaNkulunkulu sinjani? Singcwele. Now, yini indlela umuntu alungisiswa ngayo? Simple. Umuntu ulungisiswa ngempilo kaJesu Kristu. Umuntu ulungisiswa ngani? Ngokufa kaJesu Kristu. UJesu bekungenele bazalwane ukuthi afe kuphela. Ukuba uJesu ufile kuphela, kungabe thina si-guiltless. Kungabe thina kwasuswa kuphela isono kuthina. Kodwa bekubalekile ukuthi uJesu afe aphinda phila. Noma phila phinda afe. Ngoba impilo kaJesu Kristu, the very life of Christ, iyona esithathwa sigqokiswe yona, sinikezwe ngayo ubungcwele. Uma sithi singcwele, asikho ngcwele ngenxa yento esiyenzile. Singcwele ngoba sembozwe noma sembathiswe ukulunga kaJesu Kristu. Ukulunga kukaKristu Jesu okusenza sibe ngcwele. Impilo zonke ingcwele esiziphilayo asiziphili ukuze sithole ukulungisiswa. Silungisiswe ngobungcwele obungekho kithi, ubungcwele obuqhamuka ngomunye lo ngoKristu Jesu. This is very important. Nge-15th century bathi uma bekhuluma bathi this is the doctrine by which the church stands and falls. La ku justification by faith noma kulungisiseni ngokukholwa, ila khona ukukholwa kwethu kuma noma kuwa khona. La khona kufanele sivume ukuhluka ngayo yonke into kodwa ngaphandle kwale asikwazi ukuhluka ekutheni umuntu ulungisiswa ngani. Ulungisiswa ngokuthatha impilo yakhe ayinikele kuJesu Kristu, ngokuthatha ithemba lakhe lonke alibeke kuJesu Kristu. And umuntu uma ebeka ithemba lakhe kuJesu Kristu uyasindiswa. And usindiswa kanjani? Ngokuthi wembathiswa ukulunga ongesikho kwakhe kodwa ukulunga okukaNkulunkulu. And bazalwane, into le kufanele sonke si-understand ukuthi iyadingeka, i-essential ukuze sikwazi ukungena embusweni kaNkulunkulu, ukuthi sifanele ukukholwa, sikholwe empilweni kaJesu Kristu, sikholwe ekufeni kaJesu Kristu, ukuthi konke lokhu kwenze ngenxa yethu bese sinikeza ukulunga kaJesu Kristu. Make kanjalo bazalwane, we stand acceptable before God. Samukeliwe uNkulunkulu uthi silungile, hayi ngani ngoba uJesu Kristu ufile endaweni yethu. Ukulunga kaJesu Kristu is reckoned to us. Kubalelwe kithini? Akunikezwa thina kodwa kubalelwe kithini? It is reckoned unto us. Uma uNkulunkulu esibuka, uvela abuka ukuthi isono sethu siphanishile kuJesu Kristu, and therefore we stand guiltless phambi kaNkulunkulu. This is very important for everyone. That we need to believe. Ufanele ukukholwa ukuze izono zethu zisuswe. Ayikho enye indlela esingakwazi ngayo ukuya kuNkulunkulu ngaphandle kokukholwa umsebenzi ophelele kaJesu Kristu. Cela sibonge sivalena amehlo. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho namhlanje linamandla lingcwele. Baba wethu olungile, lesifundiso uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga ukuthi usipreservile kithina uNkulunkulu wethu oyingcwele. Nasempilweni zethu Nkosi, we hold it so dear. Nkosi siyakubonga ngakho ukuthi usilungisisile, wasipha ukulunga okungesikho kwethu, kepha ukulunga ukutholana ngokukholwa enkosini yethu nguJesu Kristu. Amen.